Ngiyanibingelela onyakeni omusha, ngithi nje Happy New Year kubona bonke abalandeli nabantu abasisaphothayo ey'ndaweni zonke lapha bebukela bekhona. Namhlanje ngizothanda nje ukuthi-ke sizokhuluma ngomuntu owazalwa embethe. Ithanda ukujula kakhulu-ke indaba yomuntu owazalwa embethe, ngoba kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi umuntu izinto zakhe zihamba kanzima, iy'nhlanhla zakhe umuntu zivalekile, aziqhubekeli phambili. Naye akasazi isizathu sokuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Kuyasiza-ke ukuthi uyifune impilo. Impilo esikhathini samanje ayilula, isuke ifuna ukuthi makhosi, isuke ifuna ukuthi uyifune impilo, wazi ngempilo yakho ukuthi kwenzakalani. Ngoba phela kwesinye isikhathi uthola ukuthi ezikhathini samanje asisafani nesikhathi sakudala. Esikhathini sakudala umuntu wayethola ukuthi uzithwele kuze kushaye isikhathi sakhe sokuthi atete, umuntu atete etetela ekhaya. Ngalokho-ke bese beyakwazi ukubona ukuthi hhayi ingane izalekile, yazaleka iphetheni. Bese kuyakwazi ukuthi-ke lokho-ke uthathwe ingubo yakhe ibe seyiyabekwa. Manje sesisabelethela ebhedlela. Uma ubelethela esibhedlela awukwazi ukubona ukuthi ingane yami ngizale iphetheni, ngiyizale inani. Bese kugcina kwenza ukuthi lokho iyalahleka leyo ngubo yakho. Mhlawumbe uzothola ukuthi uzobelethiswa umuntu naye akambulelekile, akayazi lento leyo umsebenzi wayo. Ayithathe ayihlanganise nalo dodo okufanele awulahle, ayithathe ayoyilahla. Kanti manjena ulahla impilo yengane yakho, ulahla isinkwa sengane yakho sakusasa. Le ngubo le ozalwa uyimbethe ibaluleke ngohlobo oluyisimanga, kangangokuthi ungagcina kuwukuthi uthi uzitshela ukuthi uthakathiwe, mhlawumbe uma umuntu ongakholelwa ezintweni zesiZulu, kanti manjena awuthakathiwe nje, inkinga nje encane yokuthi kufanele umbulwe phela njengoba wena uwumuntu ozaleke embethe. Uma uzaleke umbethe-ke kusuke kufanele ukuthi mangabe kuwukuthi leya ngubo yakho le owazalwa uyimbethe kwenzeka iphutha yalahleka, noma mhlawumbe kwawukuthi umuntu okubelethisayo akabanga nalo ulwazi layo, wayithatha wayihlanganisa nalowo doti wayilahla. Kusuke kufanele ukuthi-ke manjena ubese kuyabuywa-ke ekhaya mase kuthola ukuthi wena uzaleke umbethe, bese bebamba imbuzi emhlophe eqwayo engenabala, kuyiwe emsamo phela kuzama ukuthi kukhokhwe leya ngubo yakho owawuzaliwe uyimbethe, ukuze phela kubuye iy'nhlanhla zakho, kuvuleleke izinto zakho, kuthi njengoba phela umntwana owazalwe embethe, lowo mntwana lowo usuke ezalwe enezinto ezinothile empilweni yakhe, ezalwe izinto zakhe zikhanya zizinhle, impilo yakhe iqhubekela phambili. Mase kungaba kuwukuthi-ke uyambulwa-ke ingubo yakhe, ziyabuya zonke leza y'nhlanhla leziyana, ngoba phela sesiyikhokha ngale mbuzi manjena, siya naye emsamo siyoshisa impepho, sisho ukuthi-ke hhayi-ke njengoba wawuzaliwe umbethe, sesiyakumbula-ke namhlanjena-ke izinto zakho mazikhanye, ngoba phela ngalesi khathi ingubo yakho ingakhokhwanga, wena usambozekile, usamnyama, uzohamba wena uye kumuntu owumelaphi wendabuko, ufike wena uthi hhayi makhosi, ngizocela umuthi wenhlanhla. Mina ngithatha umuthi wenhlanhla ngikunikeze, ngoba phela awushongo ukuthi angiqale ngikubhekele ukuthi njengoba inhlanhla yakho ivalekile, ivaleke kuphi, kufanele silungise kuphi. Ngithatha umuthi ngikunikeze, sekuyabe wena ngokuhamba kwesikhathi sengikunikezela umuthi, ngikuqalele isikhathi ukuthi uzowusebenzisa isikhathi esingaka, umuthi awusakusebenzelanga. Kanti manjena wena kunenhlanhla yakho ekufanele kuwukuthi kuqalwe kuyona ngaphambi kokuthi usebenzise izinto ezizonezezela enhlanhleni yakho onayo. Kugcine kube ngazuthi manjena imithi esininikeza yona ayisebenzi, kanti umuthi uyasebenza, kuyikona ukuthi awusazi isizathu sokuvaleka kwenhlanhla yakho, ngoba lento ingagcina ikwenza ukuthi ungawutholi umsebenzi, igcina ikwenza ukuthi wena ube umuntu ongabe nalutho, konke lapho uthi uyabamba khona kuyadedeleka, okuthi sukuphethe ngezandla ukuthi usuyayibona impumelelo ukuthi hayi ikhona, kumane kushabalale nje ngenxa yokuthi nje wena wazalwa umbethe. Ngoba omunye uthola ukuthi akazalwa ngembethe ngoba nakhu wayembozwe ilo mhlohlo lona ephakathi kuwona, kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzalwe egaxile, mhlawumbe inkaba yakhe igaxile emzimbeni, noma mhlawumbe ijijekilekile emqaleni wakhe. Leyo ngane leyo isuke izalwe imbethe, suke fanele imbulwe leyo ngane ngokwesiko lesiZulu, njengoba ngichazile ekuqaleni ukuthi kufanele imbulwe leyo nhlanhla ukuze ize zikwazi izinto zayo ukuthi ziqhubekele phambili, inhlanhla yengane ivuleke, kukhanye empilweni yayo, ingavaleki inhlanhla ugcine wena izinto zakho zishodozela emuva.
Iyinkinga lento le kakhulu abantu abaningi abayinaki ngoba kwesinye isikhathi umuntu uyazalwa mhlawumbe uthole ukuthi ngokuya ngokukhula uma ekhaya mhlawumbe akasekho ngoba phela uyena umuntu wesifazane osuke ezoyazi leyo nto, umuntu wesilisa akayazi. Kusuke kuwumuntu wesifazane ozoyazi leyo nto. Uyakwazi ukuthi uma esakhona ubuze kuyena ebese yasukuma naye elandelela ukuthi kwenzakalani. Uma ukuthi akasekho ususele wedwa kusuke ukuthi uma uya kumuntu akutshela ukuthi wena wazala umbethe, kufanele kube ukuthi-ke manje usuyayilandelela-ke manje le ndaba yakho yokuzala umbethe ukuthi kufanele uyilungise kanjani ukuze phela izinto zakho zihambe ziye phambili, nawe uphile impilo enjenganabanye abantu, uphile impilo ukuthi ube nemali. Ayikho into esiyidinga njengemali emhlabeni. Emhlabeni awuyilutho ngaphandle kwemali. Yonke into eyenziwe emhlabeni iyimali, yonke into esemhlabeni ifuna imali. Wena uma ngaba kuwukuthi awunamali usuke ufana nento engayilutho emhlabeni. So kufanele abantu bayilandelele impilo yabo ukuthi kuhamba kanjani ngempilo yakho, ungalokhu uyofuna umuthi wokuthi ufuna umuthi wenhlanhla kanti manje awazi isizathu sokuvaleka kwezinto zakho ukuthi zivaleke kuphi, ngoba uyothola ukuthi uzowufuna lo muthi uthole ungakusebenzeli kanti isizathu isona lesiya sokuthi kufanele kuyolungiswa laphayana emsamo kwanakala khona emuva, ngoba phela kwesinye isikhathi kuyenzeka kungasiyona inhloso, kungazi bese ukuthola ukuthi iyalahleka ingubo yakho. Isuke ifanele ikhokhwe-ke leyo ngubo uma ngabe ilahlekile leyo ngubo yakho, isuke ifanele ibuyiselwe kuwena mnikazi wayo ukuze phela kuvuleke izinto zakho. Ngiyabonga kakhulu nisazobukela njena endaweni lapho enizobukela nikhona. Ukhweshube Madlala lo, ngisemgababa, ngiyatholakala ku-TikTok, ngiyatholakala naku-Facebook, ngiyatholakala naku-WhatsApp, iyafoneleka futhi inamba yami. Ngiyabonga kakhulu.